Ngibingelele kuwe mlaleli, ngiyathemba ukuthi-ke uyaphila-ke. Mina nje ngizocela kuwe-ke laphana-ke ukuthi-ke uma kuwukuthi usamusha kulona-ke ikhasi-ke leli-ke noma kuwukuthi uyaqala ungena kulo-ke wenze nje okulungile-ke laphana ungixhase ungaphumi ungacindezelanga-ke ibhathini. U-subscribe subscribe nje akubiza imali kumahhala nje ukhishwe nesenti-ke elimnyama-ke leli khona uzokwazi phela ukuthi-ke uqhubeke uthole nezinye iy'ndaba-ke ezintsha engizokulethela zona-ke ngikufakela zona-ke kulona-ke ikhasi-ke leli kusukela-ke manje-ke kuze ungakuphutheli ezindaweni njengamanje ukuthi ungabe ucindezela-ke ibhathini u-subscribe njengamanje udaba kulethele lona-ke. Namhlanje-ke la ngilethele-ke ividiyo-ke omunye komlisa-ke veze-ke oshaqisayo-ke laphana-ke nge-A_N_C na-ke lo mlisa-ke lo uyi-M_K-ke laphana-ke ethinta-ke nodaba lwamavoti-ke. Siyazi-ke sonke-ke i-drama-ke eyenzeka ngenkathi-ke kuvotwa-ke laphana-ke amavoti-ke waveza nokunye okuningi kodwa-ke angifuni mina ukuthi okuningi ukuzwa ngami. Into nje ngidlala-ke ividiyo yakhe lo mlisa uzwile wena ukuthi uthini mengicela uphume sizwile ividiyo ngene comment section usho uvo lwakho ukuthi wena ucabangani-ke ngalolu daba-ke lolu bese wenze kulungile nje ungixhase ungaphuma cindezelanga-ke ibhathini u-subscribe subscribe nje akubiza imali kumahhala nje ukhishwe nesenti elimnyama yikho nizokwazi phela ukuthi-ke uqhubeke uthole nezinye iy'ndaba-ke ezintsha zilungisa nazo ngikufakela zona-ke kulona-ke ikhasi-ke leli kusukela-ke manje kusengakuphothela zodaba onke njengamanje uthe ungabucindezela-ke ibhathini u-subscribe njengamanje-ke nayo-ke le video-ke le eyawuyithokozele. Afrika sanibonani ekuseni. Amandla. Amandla. Angawethu ma MK amahle. Ngithi mina ma South Africa akufe African National Khongolose kuvuke umkhonto wesizwe. Ma MK amahle ithuba liyayiveza. Ma MK amahle ithuba liyayiphinda umlando kumele uyiphinde. Lokhu abasirobha kukho amavoti ethu kumele sibaprovele ukuthi 2026 sizobakhomba ukuthi ezindaweni eziningi sasudlile umhlaba. Manje kumele sibakhombise ukuthi iANC sithi ayife kuphakame iMK. Umbuso khona manje oweMK namakhosi akwaZulu kuphela. Amandla.